Abantu bakwaQwabe kusengabantu bakwaGumede labo. Kukhona abazibiza ngoQwabe, kukhona abazibiza ngoGumede. Lesibongo sidala kakhulu. Ngokomlando kuvela ukuthi uQwabe wayeyinkosana kwabo kuMalandela, elanywa uZulu. Lona ke wagcina sekwakheke isizwe samaZulu ngaphansi kokhalo lakhe. Kuyavela ukuthi uMalandela lona wakhothama esemncane uQwabe, kwaze kwaphoqa ukuthi uyise omncane kaQwabe uNtombela angene esihlalweni ambambele. uQwabe ke lona ke okhalweni lakhe kuMalandela luka Luzumane kaMnguni kaGumede kaNtu. Kuyabonakala ukuthi abantu abadala kakhulu mabekhonjwa kuNtu, ngoba phela uNtu uyena nzalo yabantu lo esithi waqhuma ohlangeni owatholakala laphana endaweni ethiwa iseKemiti le esiyabizwa ngokuthi ise-Egypt namhlanje, ingakabi nemingcele eminingi ngaphambi kofuduko olukhulu ukuthi silibhekise ngapha ngaseningizimu nezwe. Esithakazelweni zabo ke bayaqhambisa kakhulu uMnguni nophakathwayo kaKhondlo, kodwa ke uMalandela abambizi kakhulu ngoba kwaba nombango wasekhaya phakathi kwabo noZulu. Kwathi uQwabe wasephuma ke wayokwakha. Kuthiwa ke iningi labo bathe mabefika la eningizimu neAfrika baze bayozinza laphana kule ndawo esibizwa ukuthi Songoye, yilapho la bafika bakha khona oQwabe mabefika kulelizwe eliseningizimu neAfrika. Izibongo esihlobene noQwabe ziningana impela, sibala oSimamane noKhuzwayo, ingakho namabethakazela bethi Mnguni. Kukhona ke noMnyaka abathakazela bathi Gumede, kodwa abanye bakaGumede bayabaphika abantu basemayakeni, bathi hayi akubona abasendaweni, akubona abangakubo. Labantu ke bahlobene futhi noZulu ongumfowabo omncane kaQwabe, kanti uNtombela futhi naye uyazalana nabo njengoba uyise omncane kuQwabe. Hayi ke besithi nje jwathu ngemvelaphi yesibongo soMnguni oQwabe oyeyeye. Elami igama nginguSithembiso kaGwejo Bomvu wakwaShangase, umzukulwane kaMvula. Lena imvelaphi.